ekuseni lalela umsakazo Music Gardens FM Channel 33 noBomphele umkenenezo umphefumulo nasithi khona izwi laba ngumuntu. Hawu ninjani ekuseni kumhla ka27 kaJanuary skathi it's 5:15. Yazi abantu sebevukile amanye basalele. Vukani sekusile uNkulunkulu sesiphila usuku olusha oluhle. Yes siyabonga kakhulu ukuthi nixhume ngiyazi amanye sebeyazi ukuthi ekseni kuyavukwa bese silalela lo msakazo silalele izwi kaNkulunkulu. But niyaphila nonke America, niyaphila Asia, Europe nase-Africa. I hope uNkulunkulu is with you. Ngiyazi ukuthi uhlale nani vele ngoba uNkulunkulu okhona kuyo yonke indawo and maye khona endaweni uyaphelela futhi akaba half. Hey uNkulunkulu esimkhonzayo, uNkulunkulu wasidala uyamangaza ukuthi ukuwonke umuntu futhi hayi ngesilinganiso esingalingani uyaphelela, you know. Siyabonga kakhulu nje for connecta kulo FM. Umusa kaNkulunkulu ukuthi sibe kulolu hambo, you know, oluhle kangaka futhi oluzosipha wisdom ukuthi sihambe kanjani nezwi uNkulunkulu alifake kithi ngoba isikhathi sokuthi limanifeste izwi likaNkulunkulu. It's time ukuthi silikholwe. So it's very important. Yes, nilalela umsakazo umusha uhlala umusha njalo Music Gardens FM kumhla ka27 kaJanuary 2026 kwi-morning drive la sithi khona abantu bavuke bakhanye bavuke babe ukulunga enkosini benze umehluko labe khona ngezipho zabo uNkulunkulu abapha zona. Sithi nje abantu abaconnect izipho nepurpose yabo you know necebo likaNkulunkulu alifake kubo. Sisaqhubeka ke nendaba yethu kaMose. That is very interesting ukuthi isiqalo saMose you know and but ke sizothini ngoba nathi impilo zethu zicishe ziyafana nekaMose. Mhlambe ngahluka ikhathi o nama assignments kodwa uNkulunkulu uyayiveza kumuntu ngendlela sometimes engafani kodwa obonayo ukuthi mawuyibuka lento uyabona ukuthi sibizwa ngokufana ngoba uNkulunkulu in the spirit uyafana kithi. Ukakhuluma izinto ukuthi bese imanifesta mhlambe differently physically but nje ilokho esifuna sikubheke nakuMose ukuthi masimfunda uMose sikwazi ukumenza as a reference kwimpilweni zethu ukuthi sometimes uNkulunkulu will just send you to a very a place la impela ongafuni ukuthi kube khona but because yena useyile wakwenza lokho kuukuthi nje you don't awusabi because he knows ukuthi when you believe and trust ukuthi he is with you uyazi ukuthi uzokhola, you know, is with you. Yeah, let me carry on nendaba yethu ngoba sifundile la ukuthi ke kwi-episode noma kwi-conversation yethu siqhubekile-ke from verse 12 kaMose sizi-respond kaMose ngesikhathi uNkulunkulu esho ukuthi hayi ngizoba nawe ngiyacela ukuthi-ke ungihambele uye eGibhithe. Ake siyifundeke. It's very interesting le ndaba if we understand. So uthi-ke what ngizoqala kuyena verse 12 ithi wathi ngiza kuba nawe ngempela lokhu kuya kuba luphawu kuwe ukuthi ngikuthumile nxa ukhiphile isizwe
eGibhithe niya kumkhonza uNkulunkulu kulentaba. Khona into engiyivezile izolo ukuthi uNkulunkulu ngendlela asebenza ngayo, it's amazing, ngoba ufike ethi yena ku-verse, I think verse 9, I think verse, let me read verse 8. Uthi, ngehle ukuba ngibophule esandleni sabaseGibhithe, ngibakhuphule kulelo zwe, ngibayise ezweni elihle elibanzi, izwe lichichima ubisi nezinyosi. You understand ukuthi uNkulunkulu uthi uyena uyehlile ukuzobaphula, kusho ukuthi uMose akuyena uyokhulula abantwana bakwa-Israel, but uNkulunkulu oyobakhulula, kodwa ezosebenzisa uMose as an instrument econfirma, because uMose wahamba kwi-confirmation, because remember ukuthi uNkulunkulu ukakhuluma isiphetho ekuqaleni. So ngesikhathi embiza uMose wamtshela yonke into ezokwenzeka kubantwana ba-Israel, wathi kuzokwenzeka lokhu nalokhu nalokhu nalokhu, and uFaro uzo-acta kanje, uzonqaba, but ekugcineni after ibonakaliso bazokhululwa. So that was very important ukuthi uNkulunkulu uma engage nathi, u-engage nathi from the end part. He knows the end. So uma singakwazi kule season ukuthi sihazi i-language kaNkulunkulu and siyikholwe ukuthi lento esuke yisho, ngoba isingakenzeki ngokwethu ngomehle ethu, kodwa kuyena isuke isiyenzekile. So you just need ukuthi sivele sithi Nkosi akwenzeke njengokusho kwakho. Kwasho uMary wathi akube njengenkosi kushilo. So ilokho nje uNkulunkulu asuke kulindele kithi siyidalwa zakhe sikholwe. So let me continue ke verse 13. Uthi uMose wayesethe kuNkulunkulu, bheka lapho ngifika kubantwana bakwa-Israyeli ngithi kubo, uNkulunkulu wawoyihlo ungithumile kimi. Bese bethi kimi, ngubani igama lakhe? Ngiza kuthi kubo na? Ngiza kuthini kubo na? Moses now qala manje ukubuza ama-questions, which is good. Kuyasiza kona ukubuza, ukwazi izinto ngemibuzo, because you get more understanding about lo muntu okuthumayo. Okay, let's continue verse 14. And remember ukuthi le ncwadi yabhalwa nguye uMose, izinto ezayibhalwa uMose ey'bhala ngempilo yakhe, which angi-admire kakhulu le ncwadi, because ayifihli ubu-weakness bakhe uMose. Uyakuveza nje ukuthi uNkulunkulu ngambuza impela, because kwakunzima, the call yayinzima. But ke let's continue. uNkulunkulu wathi kuMose, nginguye enginguye. Wathi uza kusho njalo kubantwana bakwa-Israyeli uthi ungikhona. Nkosi yami ungithumile. Ungikhona, ungithumile, ukusho ukuthi ilento engishoyo ukuthi kunomsakazo izwe likhulu esigcizelelayo elokuthi uNkulunkulu unawe, uNkulunkulu phakathi kwakho, uNkulunkulu ukuyonke into eyibonayo emhlabeni. So ilawo mazwi a-strong nokuthi ngesikhathi uNkulunkulu nawe uwazi ukuthi unawe, and you just live ngokwezwi lakhe and you become the word, uba yizwi. So ilawa mazwi nje amakhulu uNkulunkulu anginike wona ukuthi abantu bazi ukuthi uNkulunkulu unabo, akakhethi ibala lamuntu, because sidalwe nguye. That's very important that we need to understand. Let me continue now. uNkulunkulu utshela uMose ukuthi uzo-introduce kanjalo-ke kubantwana uthi ungikhona. Oh God, verse 15 uthi uNkulunkulu wathi futhi kuMose, uza kusho njalo kubo abantwana be-Israyeli uthi uJehova uNkulunkulu wawoyihlo, uNkulunkulu ka-Abrahama, uNkulunkulu ka-Isaac, uNkulunkulu kaJakobe, ungithumile kini
yileli eliyigama lami kuze kube phakade. Lesi siyisikhumbuzo sami ezizukulwaneni ngezizukulwane. Siyakhumbula ukuthi uNkulunkulu wesizukulwane waye-introduce-a nakuMose ukuthi namanje nginguNkulunkulu wakho, not ukuthi nguNkulunkulu wabangasekho o-Abraham, but ngifuna ukutshela ukuthi ngihlale ngikhona. Ukuzalwa ngomntwana kuyisayini ukuthi uNkulunkulu ukhona nakulo mntwana, futhi uphelele, hhayi ukuthi mncane, uphelele uNkulunkulu. So akubalekile-ke lokho ukuthi uMose akwazi. And then 16 usethi-ke, hamba ubuthe amalunga akwa-Israyeli uthi kuwo, uJehova uNkulunkulu wawoyihlo, uNkulunkulu ka-Abrahama no-Isaac noJakobe ubonakele kimi wathi, nginihambele nokunihambela, ngibonile okwenziwa kini eGibhithe. Uyazi ukuthi uNkulunkulu kade eyibonile lento ngoba vele wayekhuluma ka-Abrahama ukuthi abantwana bazogqilazeka, but uMose kufanele ahambe afeze izwi. Right, 17 ngishilo ngathi ngiyakunikhuphula ekuhluphekeni kwaseGibhithe, nginiyise ezweni lamaKhanani, lamaHethi, nelama-Amori, nelamaPherizi, nelamaHivi, nelamaJebusi, izwe elichichima ubisi nezinyoni. Verse 18 uthi, bayakulalela izwi lakho, uyakufika wena kanye namalunga akwa-Israyeli enkosini yaseGibhithe, nithi kuyo, uJehova uNkulunkulu wamaHebheru uhlangene nathi-ke, sihambe manje ibanga elizinsuku ezintathu. Let me just read it correctly. uJehova uNkulunkulu wamaHebheru uhlangene nathi, wathi ake sihambe manje ibanga lezinsuku ezintathu siye ehlane sihlabele uJehova uNkulunkulu wethu. Verse 19 uthi, kepha ngiyazi mina ukuthi inkosi yaseGibhithe ayiyakuvuma ukuba nihambe ngisho nangesandla esinamandla. uNkulunkulu uyakhuluma ukuthi ngeke azavuma uFaro, because uNkulunkulu useyile eGibhithe and useyazi inhliziyo kaFaro. Ukusho ukuthi la uthunywa khona uNkulunkulu useyile, and uyazi ukuthi kuzoba ney'ngqinamba, and uyazi ama-conflicts azovela, iy'ngxabano ngenxa yaleli zwi. So kodwa-ke uthi-ke hamba kepha ngiyazi uthi 20-ke ngiyakwelula isandla sami ngilishaye eGibhithe ngezimangaliso engiyakuzenza phakathi kwalo, andukuba iniyeke. Kusho ukuthi wenza izibonakaliso. uNkulunkulu uyena othi uzokwenza njalo. Sikhumbule ukuthi uyena uma ekhuluma, so uma esekukhetha wena esethi yenza, you are just an instrument, because yena usekwenzile lokho. Then 21 uthi ngiyakunika ilesizwe umusa emehlweni abaseGibhithe, kuze kuthi lapho nisuka aniye kuhamba ningaphethe lutho. Kepha yilo nalowo mfazi lo wesifazane uyakucela kumakhelwane wakhe nakuyo ogogomeleyo endlini yakhe izinto zesiliva nezinto zegolide nezingubo, niyakuzifaka kumadodana enu nakumadodakazi enu, niphange abaseGibhithe. Nkosi yami, uNkulunkulu ukhuluma into engakenzeki, ayikhulume isiyenzeke engathi isiyenzekile, kanti vele isiyenzekile kuyena. And then-ke ake sizwe uMose-ke esechazelwa-ke la, uMose esephendula-ke. uMose waphendula wathi, kepha bheka, abayakukholwa yimi, bangalaleli izwi lami, ngokuba bayakusho ukuthi uJehova akabonakalanga kuwe. Uyaqala manje uMose letha ama-excuses. uNkulunkulu eseshile ukuthi bazomlalela, but yena uthi ngeke bamlalele. Isikhathi esiningi siba njalo kulolu hambo, siyaqala sizidawuthe noma uNkulunkulu eseshilo
kodwa sithi kulesikhathi samanje esingena kuso ake siyeke ukudoubt uNkulunkulu sike nje sibe engathi as exist only the word of God eliphilayo. So akube izwi laNkulunkulu beyisinkwa sethu ukuthi mayethe do this kuphila kwakho konke lokho uma ungakwenzi kube ngathi impela hayi ngeke kulunge lutho vele kusuke ngeke kuze kulunge because impilo yakho yakhelwe kulo izwi elifakwe kuwena. Nilalele uMusic Gardens FM Channel 33 noBombele unkenenezo womphefumulo la sithi khona izwi laba ngumuntu. Oh yes, yeah, nalalele umsakazo uMushasha Music Gardens FM Channel 33 noBombele mkenenezo umphefumulo la sithi khona izwi laba ngumuntu. All right, let's read now verse wayesethu uJehova kuMose kuyini lokhu okusesandleni sakho oh God, okusho ukuthi ngokomthetho uNkulunkulu ufuna simkholwe nje izwi lakhe linjalo. Asidingi izibonakaliso ukuthi azayiveze ngezibonakaliso ukusho ukuthi it's our unbelief ngoba siyabona la ukuthi uNkulunkulu usethi uphetheni esandleni sakho okusho ukuthi umbuza ngokwe gift yakhe ukuthi unani yini lo iphethe sizosebenzisa yona ke ukuthi sibakhulule abantwana. So and then lokhu kusesandleni sakho kwathi induku khona wathi iphonse phansi wayeseyiphonsa phansi yaphenduka inyoka uMose wayibalekela. Wayesethi uJehova kuMose yelula isandla sakho uyibambe ngomsila. Wayeselula isandla sakhe wayibamba yaphenduka induku esandleni sakhe ukuba bakholwe ukuthi uJehova uNkulunkulu wawoyiso kaAbraham noNkulunkulu kaIsaac noNkulunkulu kaJakobe ubonakele kuwe. uJehova wathi futhi kuye faka isandla sakho esifubeni sakho. Wayesesifaka isandla sakhe esifubeni sakhe lapho esesikhipha bheka isandla sakhe sasinochoko let me just read. Yeah, sasinochoko sinjengeqhwa. Wayesethi kuye buyisela isandla sakho esifubeni sakho. Wayesesibuyisela isandla sakhe esifubeni sakhe. Kuthe esekhipha esifubeni sakhe bheka sasesiphenduke sinjengenyama yakhe. Kuyakuthi uma bengayikholwa bengayikukholwa nguwe bengalaleli izwi lesibonakaliso sokuqala bayawukholwa izwi lesibonakaliso sasemuva. Kuza kuthi ke uma bengayikholwa bengayikukholwa nayilezi zibonakaliso ezimbili bengalaleli izwi lakho uyakukha amanzi omfula owathele emhlabathini omileyo. Amanzi owakha emfuleni ayakuphenduka igazi emhlabathini owomileyo. uMose wayesethi kuJehova, Nkosi, angizange ngibe ngumuntu oyiqaphuqaphu oshuthi okwazi ukukhuluma nokuqala namanje lapho usukhulumile encikweni yakho ngokuba umlomo wami unzima unamalimi. Wathi unamalimi. uJehova wayesethi kuye, ngubani owenzile umlomo womuntu na? Ngubani owenza izimungulu nesithulu nobonayo nempumputhe na? Akusimina uJehova na?
ngakho ngalokho hamba, ngiza kuba nomlomo wakho, ngiyakufundisa lokhu oza kukhuluma. Kepha wathi, "Oh Nkosi, ake uthume ngesandla salowo oza kumthuma." And then verse 14 kuthi, oh, before that siyayibona impilo la kaMose ishintsha, trying to fight against imishini, ezama wonke amandla ukubalekela lolu bizo uNkulunkulu ayembizela kulo. And kumkhuleko wethu kulesikhathi ukuthi inkosi isisize ukuthi sikholwe ezwini layo, ingaze uNkulunkulu eze izinto eziningi ukusiconvince, because izwi lakhe wathi mhla ethi nje nginawe, ukwazi ukuthi unawe forever and wherever you are ukhona. So akukho okuyakwenzeka outside of him, not knowing, because he's the one who knows you. Uyena owazi konke ngawe. So kwaba buhlungu kona ukuthi mawulalela uNkulunkulu esekhuluma izinto ezingangaka, and then as umuntu sidoubt, you know, it was not icebo, ngoba ngizofunda la u14 ukuthi uthi intukuthelo kaJehova yamvuthela uMose, wathi akakho umfowenu uAaroni umLevi na. So before that ke siyazi ukuthi ke esikhathi uMose ethi akwazi ukukhuluma, suthi nje he was convinced ukuthi nje uNkulunkulu uzomshintsha athume omunye umuntu, and that was very disappointing, you know, kuNkulunkulu, because it took a long conversation now for noMose, and uNkulunkulu wathukuthela. So bengithi mina ke kulesikhathi samanje asingamthukuthelisi uNkulunkulu, because sesikhathini esiserious kakhulu manje ezumuntu. uNkulunkulu ebuyisela izinto ngononina, ebuyisela abantu ngokwama positions abo la uNkulunkulu ayibabeke khona before the foundation of the world. So sekumele manje singamdoubt uNkulunkulu, singamthukuthelisi uNkulunkulu, ukuze siphumelele kufanele siphumelele, ukuze hambe nathi esithembile as uNkulunkulu. Siyabonga kakhulu. I'm gonna see you in the afternoon drive. uNkulunkulu abe nani. God bless you. Niqhubekele ulalela umsakazo Music Gardens FM channel 33. Oh God, umkenenezo womphefumulo.